Ingakho ngingazama ukuthi ngingene phakathi kwenu ukuze nami ngizwe lento eziwe udadewethu and ngizwile manje right kahle la la right right baba la right yini asilukuzolwa mfethu ubona manje lokho after 2 years nginawe ikhani ubona manje ukuthi la ngikho right kusho ukuthi nawe we manipulate uyazazi mos asikho right sonke ke ngoba awukwazi ukuhlala nami 2 years ungibone ngathi ngi right bayitshela ukuthi u right ngicela ungiyeke hey wazoyibhidliza impilo yami nengane yami buyelanani ke ngani ukuthi ingane yami manje endleni isikhathi sokuthi nibuyelane ngeke awukwazi ukuba ureferee wena ushanisa usihlukanisa uma ngenzela nje uSimangu ukuthi abuyele kubaba wakhe yazo nesibindi nanokuthi uloku ubizana negama lika Simanga lana uSimanga wani uma mncane wakunungani ingakho ke wena sife ayikho ingane yami yovinja ulandlo ayikho ingane yami ezalwa yisifebe esifana nawe nonini omncane oyisifebe into Mbukelo hlelo silungisa umjolo ngiyaphinda ngiyakubingelela ngiwamukele futhi kwenye episode yohlelo lakho lithandayo nelihamba phambili libizwa ngokuthi silungisa umjolo igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in South Africa cela siubeke eceleni uKZN manje right yadlala the next big thing in KZN ngakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show mokuthi uneyinkinga eziningi ezithinta umjolo ungakwenza nje ukuthi usi-emailele umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com wenze njalo kwazi ba mhlawumbe kuma episode alandelayo sobe siphethe wena sibheka indaba yakho sibona kabanzi ukuthi zikhiphani then mase siyilungisa uma ngabe kumele sithela usawoti esilondeni noma kanjani sizokwazi ukuthi siufafaze khumbula ukuthi mabe seyiqala ishow yakho seyiqala ngomkhuleko omkhulu sigebisa amakhanda phansi sisho sonke ngazilweni uNkulunkulu kaMatifana sihawukele mengabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe zibe zinhle emjolweni uyazi ukuthi you can press join la as a member uphinde futhi ke upress thanks manje wapress thanks hawu lokho kukutshela nje ukuthi wena uzinika igunya lokuthi uyasupporta and we are fully behind us njengomuntu wakho mengabe umqhamukela from behind I know Matifana ubuyaphuma esandleni kodwa njengamanje asambe siyobabona ukuthi inkinga zabo zihamba kanjani sifike siyilungise la kumele silungise khona uyazi uma kumele siyofaka usawoti esilondeni siyawugaxaza asambe siyobabona sanibona ababukeli igama lami nguAsanda wakamkhabela ngibhalele le show ukuthi izongilungisela ubudlelwano phakathi kwami nodadewethu Mbukelo hlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele bese siyakwamukela kweyanamhlanje episode yazi ke once ahlala nje phansi suke sesizokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo in and around the country uma ukuthi uyaqala ukubukela njengamanje sawubona igama lami ngengudlala Matifana and I am the next big thing in KZN uyazi ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet njengamanje ungahamba uyo-download the-app and register ubethe using i-promo code ebizwa ngokuthi umjolo that is UMJOLO mengabe wenze njalo uzobona zonke izinto zakho zizohamba kahle whenever you're starting to bet eceleni kwami khona usisi esinayo njengamanje sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kwenzakalani ngaye nanokuthi kungani ezitholayo lapho ohlelweni njengoba wazi ukuthi thina sifixa yonke into when it comes to umjolo njengoba wazi ukuthi ke silungisa umjolo is the name of our show dadewethu sawubona futhi kunjani ngiyaphila njani siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni mhlawumbe siqale nje ekuqaleni first things first usise sinayo ubani wakabani igama nguThembeka isibongo wamkhabela Thembeka Mkhabela yes siyajabula kakhulu sisuke sibe nawe namhlanje ohlelweni njengoba ulana ke kunodadewenu wakamkhabela futhi naye uthi ufuna nihlale phansi nikhulume naye ngoba uyabona ukuthi kunezinto mhlambe ezirong noma azenza ngokubhala kwakho ngasikhona okurong akwenza but ufuna ukuthi nihlale phansi nikhulume mekuthiwa nje mhlambe ithuba likanjalo liyavela ungamnika udadewenu ithuba likanjalo angazi noma ngamnika yini noma ngize ngimnike ngokuthi inkulumo yakhe uyichaza kanjani ngimnika ithuba mhlambe ngizwe ngoba nama ngisadidekile nje ukuthi ukufunani angazi ukuthi mhlambe asikhulume ngokugcina kwenu ukukhuluma
yayinjani mhlawumbe situation phakathi kwenu nigcina nje ukukhuluma? Yayimbi kakhulu. Yayimbi kakhulu ngoba ngangixoshwa umyeni wami ngenxa yakhe. Okay. Wangifaka indlela nje umyeni wami wasale wangena. Esho. Wahlala kwami. Yo. So wathi mengabe esala uyahlala nje noma mhlambe uhlala ngoba sebeyathandana nomyeni wakhe? Base bethandana nje vele. Yo. Yes. But namhlanje uthe ukudinga la kwisho ukuthi nizohlala phansi nikhulume. Mhlambe umuntu ofuna ukumuza ukuthi ufuna ukuthini noma awufuni nanokuthi nje sikunikeze nesikhathi sokuthi ezazokhuluma nawe. Ngiyetha nje asho ukuthi ufuna ukuthini although ngeke sangisebenzela vele. Ngeke sangisebenzela. Bathi ingane yama wakho. Kade ngamgciba, ngamngcwaba kudala. Asekho empilweni yami. Eish. Oh. Yani. Kodwa ke uready njengamanje ukumbona ukhulume naye. Yeah, ngiready. Hayi indaba yanamhlanje ungathi ishubile kwayimini ungathi ngizophelelwa amagama kodwa ke angeke ngivume kumele ilungile le ndaba uyazi ukuthi usisi udade wabo wamthathela indoda wamqhatha nendoda yakhe one emva kwaloko mase wamthathela indoda wahlala nayo kodwa futhi usisi lokuyena wathatha indoda uyena obhalela uThembeka ukuthi akeze la kwishow bazokhuluma let's find out ukuthi bazokhuluma ngani nanokuthi indaba yabo izohamba kanjani ungayindawo. Asanda, sawubona. Ngiyaphila. Siyabonga kakhulu ukuthi uThembeke nje awugcinanga ngokusibhalela ohlelweni. Uphinde wa-decide ukuthi ufike uzokhuluma nananga uThembeke udadewenu. Ngithembe ngabe ngikhuluma naye akekho happy ngendlela isimo esiyisona phakathi kwenu. Nangendlela nje ukukhuluma kwenu nagcina kuyikona. Mhlambe before ngikudedela ukhulume naye. Udadewenu uveze ukuthi akuhambanga kahle phakathi kwenu nobawu-2 and engahambeni kwenu kahle izinto zenu bekukhona isimo whereby kwaze kwafika la wena owenza khona izinto ezibuhlungu ezenza ukuthi ahlukane nomyeni wakhe mhlambe zonke lezo zinto ayishoyo isisi izinto zazi izinto ezenzeka. Yebo futhi kunjani. Kwenzeka. Yebo kwenzeka. So yonke lento wawuyenza ngenhloso noma mhlambe kunamaphutha khona uyazisola kwakwenzakalana emqondweni wakho? Wami into engakutshela yona ukuthi lento engayenza ibuhlungu kakhulu especially kumuntu ozalwa naye. Yeah. Angifiseli ngisho isitha sami. Kodwa ngenxa yalento ekuthiwa umona nakho namhlanje sibekela. So wawunomona wani ukuthi usisi wakho ushadile umona ukuthi uphethwe kahle umona wani? Usisi wami into eyangenza ukuthi ngize ngibe nomona kahle wavuka ngokuthi mina akungihambeli kahle kowami umjolo nezinto zokumathandana kepha kodwa udadewethu konke okwakhe kumhambela kahle kumnandi empilweni yakhe uhlale ejabulile nomyeni wakhe so nami bengifisa lelo ukuzwa leyo happiness leyo ayizwayo ayiphilayo udadewethu ngase ngivuka ilomona ukuthi athi ngingene phakathi komshado wakhe ukuze nami ngizwe lokumnandi akuzwayo. Mhlambe last time ngicela ukukhuluma izinto zazingekho right obvious uke wazama mhlambe ukuthi approach ngenye angle noma ngenye indlela ngale ukuthi umlethe la kwishow mhlambe uthola isikhathi sokuthi uhlale naye ukhulume phansi. Cha bhuti wami angikaze into eyadala ukuthi ngingakazi ngize ngikhulume naye udadewethu ngiyamazi umuntu onolaka ngalendlela esimanga. Yeah. And kunzima ukuthi ungavesane uye kuyena uyom-approacha ngendaba ekanje. Ingakho namhlanje ngithathile ithuba lokuthi ngibhalele le show ukuthi nizongisiza sikwazi ukulungisa izinto phakathi kwami nodadewethu. So indoda eyanixabanisa noma yanihlukanisa isasekhona iyaphila yona? Isasekhona indoda iyaphila and ayazi nokuthi kwenzakalani. Ngisasenayo nje. Oh indoda isangakwena? Yebo. Iyazi ukuthi ula njengamanje? Ayazi njengamanje ukuthi la. Yo okay ayi nangu udadewenu uthe uready ukuze uthi ufuna ukuthini kuyena ungakhuluma nawe uThembeka ukulalela. Mntakama ngithe angibhalele lolu hlelo ngokuthi ngizoxolisa kuwena ngicela bandla unganyusa umoya bengeke ngize ngikwazi ukuthi ngikhulume nawe lento mhlambe sibabili noma sinomndeni
kepha ngithathile lithuba lokuthi ngibhalele ishow ngoba ithola indlela mhlawumbe yokuthi sikhulume le ndaba siyixazulule. Emoyeni angikho right, lento ihlala ingidla njalo, ayikho into engikwazi ukuyenza, angisakwazi ukuphila kahle. So ngizoxolisa ngento engayenza emshadweni wakho phakathi kwakho nomyeni wakho. Ngicela ukukhumbula kahle ngelilanga ufonelwa indoda eyabika ukuthi ingane akusiyona yamyeni wakho eyakhe. Sorry. Cela ukuhamba. Dadewethu, ehlisa umoya. Ngicela ukuhamba, anginaso isihlalo la mina. Sis. Sokuthi ngihlale ngilalele wena ukhuluma lento oyikhulumayo. Ngicela wehlisa umoya. Hayi Ngicela ngingangithinti. wehlisa umoya izosisiza. Ngahlukumezeka kakhulu ngendaba yakho. Ngaze ngakugoba ngaqiba. Dadewethu. Ngakhipha kwami inhliziyo. Dadewethu. Ibambela ikhona, ibambe lapha. Sisithembe, ngicela umlaleli, ngicela wehlise umoya. Ngicela wehlise umoya dadewethu. Usanda. Uyabona iyona ezinye zezinto edala ukuthi ngize ngibize le show ngoba ngiyakwazi ukuthi umoya wakho uhlala uphezulu. Wema. So ngiyacabanga ukuthi mhlambe mangingabiza abantu ngikubizele namakhamera mhlambe singakwazi ukuthi sithole isisombululo. So indoda yakho imina engangena phakathi komshado wakho nendoda yakho ngoba ngangifuna ukuthi kuphume wena ungene wena. Ngiyaxolisa. Deliwe. Ungene wena. Dadewethu. Emzini wami. Ukwazi ukuhlupheka kwasekhaya ukuthi kungithatha kwangibeka kuleya muzi. Nami angizenzanga. Namhlanje uvukisa ngami. Awuyena umntakama wami wena. Ngakhishona kudala ngakhipha ngakulahla ngakubhala ngakuflasha nebhosi ngiphumile kuwo. Angisakudingi nje empilweni yami, angifuni lutho lwakho. Angifuni lutho weNkulunkulu. Kodwa beningisaphi la? Bengiyaphi? Wena ngizokunyathela. Ngakutshela ukuthi isithunzi sakhe angifuni. Izwa phela ngikuchazela ukuthi kwenzakalani. So manje njengoba kunje vele nami ngiyasola into eyangenza ukuthi size sifike la umona. Dadewethu wena bowuphila kahle. Konke kukuhambela kahle. Mina ngiyabamba ngiyayeka emjolweni ngiyabamba ngiyayeka akuhlangani. Kodwa wena wakwazi ukuthi uthole umuntu same time lo muntu uyakushada niba nengane niphila kamnandi nini. Kwabuhlungu kuwena fela. Kwabuhlungu. Kwabuhlungu kuwena ukuthi ufuna ukudlala ngijapha. Kwabuhlungu kuwena. Ukuthi ufuna ukudla wena la ngidla khona mina. Ngizogijima phezu kwakho ngizokwenza isinabela phansi. Azizama ukuzisa lento. Hey wema. Ngicela ningibambe ngoba ngiyashona manje. Uyayibona iphela into edala ukuthi ngize ngimbizele abantu. Wena nalamakhamera akho ngicela nihambele la eduze kwami. Hayi Ngicela ngisafuni. Lehlisa umoya dadewethu. Sizama ukulungisa. Sorry wengane ngiyekani ngifuna ukuhamba. Dadewethu. Ngicela bandla ukuthi sizwane lento sizama ukuyisombulula ngandlela thizeni ngoba ukuphakamelwa imoya njengamanje angeke ekugcineni kwayo yonke into. Umoya waphakama ngamzukwane uthatha indoda yami uyifaka la phakathi kwamathanga. Dadewethu. Waqala wanyundela mina wangenza umuntu omubi. Wangikhuluma wangineka kumyeni wami. Umyeni wami wangikhosa ebusuku. Wathi ngihambe kwangena yena 2 years. Yebo dadewethu. Wawuyafunani ke? Usukutholile happiness nawo kade uyizwa nami bengifuna ukuzwa lento obuyizwa. Usuyizwile happiness. Ngizwile injani? Dadewethu yebo bekumnandi lesasikhathi kodwa manje akusekho mnandi. Ngobani? Indoda yakho manje ngifuna mina ingane. Ekubeni ingane inayo. Zala phela zala. Ukwazi ukuzala uyangazana ntombazane kumele uyithole. Uyangazi mina anginaso isikhathi sengane angeke ngize ngizale ingane manje. Kumele uzale wabhidisa umshado wami wena hamba ozala lapha ngigqi. Hamba uyoba i-child machine wena lapha kwami. Angeke kukwazi wena ngifuna ukuthi ninomyeni wakho nilungise izinto ubuyele emzini wakho. Mhlobo sidalwa. Angisawufuni ngiyakupha. Ngeke. Yabona wena ngiyakupha. Lalela uyabona wena nobafana yabona lolu laka lolu yes ukudinwa ukuthi ngaleso sikhathi ngenza into embi kodwa deep down ngiyazi ukuthi wahamba inhliziyo ingavumi kodwa namanje ukuthola enhliziyweni ngangikhala inyembezi ngingavumi ngisho ngihambe uhleka wena ngoba wena uplant
uplante yonke lento wena. Angisho noplante yonke lento wena. Ehlisa umoya. Ngicela ehlisa umoya. Ngicela ehlisa umoya Ehlisa sisi. umoya. Ngiyacela. Ngiyazi ibhlungu le ndaba but ngicela njengoba sila sizofuna Mina ukuthi ngingcwabile mina ngiphumile kuwena and wena ngikwazi mina ngikaze ngize ngikubone. Angikwazi angikaze ngize ngikubone. Sigazi. Hayi igazi lani? Sigazi yebo. Igazi my foot. Vele Igazi my foot. Hayi wena nje ngiphumile kuwena. Okay sisithembeke. Fine asithi mhlawumbe umxoleli yena kodwa uthi mhlawumbe ungabuyela yini kwindoda yakho ubafana. Kupossible into kanjalo ukuthi mhlawumbe uthathe indoda yakho yena ayiphindelele ekhaya kini. Kubike njalo. Ngoba uyena sewungapunani manje okhuluma kangaka. Kwayona leyo ndoda iphi? Ngcono ukuba ufike nayo leyo nto esikhotheni walelo qoki ezela naye ngimtshela indaba zakhe. Ngoba ngitshela nje uyena nawe nobabili. Ingakho ngifuna Hlangene ngegama lami. Ingakho silungise dadewethu. Uyibuyisa isifebe ngunondindwa wena uthiya ngenja. Nami ngangifuna umshado njengawe. Nami ngangifuna. Wawutholake kwenzakalani usutholile wasuyothola kuthiwa ngizale ngeke ngikwazi ukuzala mina. ngoba ungazali ngobani? Angithandi angifuni ukuzala. Fanele ube strong usase nalabo uthi uhamba uyozala. Happiness kuphela. Happiness uyitholile ka 2 years. Uyitholile nje ubuyistick sweet uzacu nje uyitholile happiness. Nje sidalwa yini okushintshile ngalokho? Ngangithi uzoshintsha phela ube isidudla ngoba ene wena yonke into yami bese kweyakho. Angisho ubufuna ukuzwa nala ngizwa khona wezwa ukuthi ngingabi nengane. Wena sisayithe ngiphendulana nawe. Please ngicela wehlisa umoya sizama ukuyilungisa le ndaba ngoba ukwebhana kanje angeke kuze kuhle njengamanje. Ningabe izinto engabe ngiyazenza ingane yami sesikoleni kumele ibuye ngikho. Hayi lokulalela lemfishi nentshifintshifi yalela ke dadewethu uma ukuthi ke at least ke mhlambe nomyeni wakho ke abe khona ke mhlambe sizama ukuthi naye siyisombulule khona naye le ndaba mhlambe uzozwa kangcono ngoba usabona mina mhlambe umoya uphakeme phezulu. Uma ke ntombo esekhona nana uyobe usungibiza yila ngoqhamuka khona hayi manje ntombi mina nje okay sisembeke ngicela uhlale menge ukuthi mhlambe siyayizama indlela yokuthola ubafana simbeke la uzohlala usilalele uzwe ukuthi ufuna ukuthini kwena yena ubafana njengamanje mhlambe uyasho ukuthi usamthanda nosisi wakho uyayikhuluma into kanjalo kwena noma akakazi ekhuluma nede nje phela ngithi izinto mina engayikhuluma kubafana udadewethu azikho zinhle ngampenda ngamenza umuntu omubi nje ngakhuluma izinto eziningi ezingekho right nakhona ngangiyiqambela futhi wami kwangalona iqiniso nami ngangiyibhevela indlela yokuthi ngingene ngihlale nginetheze kulo mendo lo wasiswami. Usungenile ke manje usuyahluleka futhi. Sengiyahluleka ngoba naku sekuthiwa ngizale phela manje ngeke ngize ngikwazi ukuzala. So sengiyabona ukuthi ungcono ngivesane ngiphumele obala ngikhulume lonke iqiniso mawukuthi bayabuyelana isifiso sami ukuthi babuyelane baqhube nomendo wabo. Sebezobona nabo ukuthi kanti angisamfuni ngiyakupha yena angisamfuni wamuzwa ngithi hlala naye ngoba wamuzwa ukuthi unjani wafuna ukudlala khona udade wenu ngizana ke hlala naye akayeni umyeni wami wena sawubona ekhaya awukwazi ukuba umabuye emendweni buyela emzini wakho ngaxoshwa nje emendweni wakho uzonxayisa ke into phiciphici dilayila nami ngangifuna happiness lewa uyithola nawe wazwanona ne inzima le ndaba yenu ngicela mhlambe angithi inamba yakhe mfowethu naye mhlambe inamba kabafo sizama ukuthi simfonele eze naye kwishow because njengamanje le ndaba ayiphelele akekho ubafo khona nina noba uthula ningalungisa nina uthole ukuthi mhlambe meyabethi uyaphindela kwakho sisa akavumi yena yayibona lo nto le so ngicabanga ukuthi mhlambe ngcono simlande naye simbeke la sizwe ukuthi qala before simlande noma before simfonele sizozwa ukuthembeka ukuthi uyavuma into kanjalo yenze ngilungisi ayikho into engilinde njengalelo xoki yabo lo doti rubbish lo basket ohlanyiswa iqela ngofuna la ngoba wahlanyiswe elincane wayekalele lamzalela ingane wahlanya ngoba sezwe lakho ehlisa umo okuhle kanjani shada ngimuhle mina usangabuyela nje emendweni wakho kahle angiboni ngimuhleke mina ngizibonela inkinga nje kamfazi ohluphekile waxoshwa indoda nengane lutho ke kanti usibangudlana ekade uhlobhekene uzohema udla yonke into fry iqanda wenza yonke into ubuthi ingane yenza njani ke lokho ukulungisa njengamanje nibuyele back emzini wenu wena nomntwana nendoda yakho nilungisa izinto. No, ngiyacabanga ukuthi asithole ubafana yabo. Cause le nkulumo le ayiphelele.
asilazi isayidi labafana ukuthi usafuna yena ukuhlangana nesithandwa sakhe sakudala. In fact unkosikazi wakhe amshado amkhokhela iy'nkomo. Dani uNonkiloyi nje amthatha ngoba nake ezwe iy'ndaba ezithi. Yabo? So nje Kanti nawe songibiza ngoNonkiloyi ngoba kwenze njani ngithi la angikhulumi nawe, ngikhuluma nombukeli. Kahle ukube kuthiwa mina ngizama la ngikhuluma wadla indoda yami public abantu bebhekile uNonkiloyi wena. kanti wena songibiza ngoNonkiloyi ngaliphi ibhuti Mina ngikhuluma nombukeli. Yebo ukuthi wavula kwangena wena into yami yangena kwena. Kahle dadewethu. Hayi niyabukisa ngathi. Hayi niyabukisa. Ukube nganguNonkiloyi kwayona leyo ndoda engeke ingithathe ingifake endlini. Yangithatha kanjani kuNonkiloyi? Yakwenzani emva kwaloko uma sikufaka endlini? Nayo ke ngifuna ingane phela. Cha, before ifuna Besingibekela ithi ingane. izongilobola ngizale. Ikwenze. Mina ukuzala ngeke ngize ngikwazi ukwenza lokho bhuti wami. Kade nihleli ayikwenza Ayikho ngalutho. achievement ukuzala. Ayikwenza Umuntu ngalutho. okumele ngimshayilo. No sis. Hey ngizokhokhotha. Kaze njengoba ngizele mina ngifuna achievement. Angisho Cha nakasho kanjalo akasho kanjalo. Ngicela phansi sis. Umende wawuthola ngithi Ngizogqiva iyona achievement Ngicela yakho phansi. leyo. ngiyogqiva ngenyawo ngizogandaya. Ngicela uhlale phansi sis. Hey. Ya ngoba lenkulumo le ngeke iphele kahle bebe wabili. Uzosinikeza inamba yami mfowethu. Ngizonikeza mina ikinking ngoba Uba ngicela ngilungisele. Azululeke le ndaba. Sifike isisombululo sayo. Mhlambe nawe bafana Hayiboni le nkani ifuna ungihlanye. Okay, no, mbukeli sicela ukuthola inamba kabafana sibuyele kwena. Kodwa kona kufanele siyithole isolution yala. Uyabona ukuthi le ndaba ayiphelele njengoba ikanje. Idinga umnikazi okuyena owahlula ukucontrola isimo wathandana nezingane zandawonye. Noma kunje but nawe wahluleka ukucontrola utshotolozi lakhe. Ngizoke ngimbone nabo bafana mefika la. So ithatha inamba yakhe simfonele simbize eze la kwishow futhi naye. Because akeza ikinking. Mhlambe usisi wakho ngibone ngathi ukhule kakhulu nje kunawe. Wena ulisaba itotolozi lomuntu omdala? Hayibo. Naku nje ngakwazi ukungena. Uyancoma? Ngangena kanjani? Uyincoma ngamasimba lawa wenza. Sifebe sikhohlakala. Kulento ayishoyo ngiphendula ubhuti naku ngangena yebo. Uyiye ngandoda wena uyiye ngandoda uye ngamadoda abantu. Uthanda amadoda abantu uvulela amadoda abantu. Usuzobuzocela uxolo ufike usufika namakhamera la wena. Kuyinhloso yami vele ungene. Uthini-ke ngala makhamera lawa sengingibiza ngawo mina. Ngiyabonga sengiyi-right Right. ungawuthatha. Awuyajabula. Usukhathele. Ngikhathele vele. Lethwa ngenzi iyona le Ingakho beyohambe bekudla bekhathale nawe ukhathale. Ngikhathele mina-ke. Awusazodliwa Ngikhathele mina. Awusazodliwa sithandwa sami usazodliwa kuyolamula. Usungayithatha-ke indoda yakho. Uyadluza udliwe ngisemkhunjini wena phakathi. Ngi-right yona. Emkhunjini la uyodliwa khona uzulu uyetimeleni wambuzi. Ngi-right, thatha ubafana wakho ngi-right ngaye sengimdlile ngisuthi. Usuzomiyokozela la lo bafana. Yebo, owakho nje ngamthatha kuwe. Dakiwe njalo wena. I am so looking forward ukumbona ubafana. Ngifuna ukubona le jongo leli. Mhlambe ngizoke ngilibuze ukuthi nezandawonye zitesta ngokufanana. Kodwa kwamanje ngisathatha inamba yalo ngilifonele ngililande lize la kwishow. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi mayifika la sikhuluma naye nimbone nani lo muntu lo. Owenza ingane zandawonye. Buka manje ingane zandawonye zangcwabana. Enye ithi siyayingcwaba enye iyazisola nje into yayenza. Ngoba nje yayifuna imali kabafana. Ufuna ukuhlala emzini oright. And unawe bengidodosa shem. Hey nawe Bengidla uthula kahle. phela yabo sizama ukuxolisa la nawu loku sawode esilondeni. Phela ngithi senguNonkiloyi vele. Hayi uyena vele udodo urabisi wena. Udodo ihlawushwe ukuthi ngizosolva la. Manje ke hayi wena udodo urabisi ayikuthenga ngikhuluma nawe. Hayi ngikuzwile ubafana imali yakhe ngidlile. Uzwenani nepipi lakhe belinjani ipipi lakhe lelo. Andeza ngamathi. Belinjani ipipi lakhe? Nangu sisebule belinjani ipipi lakhe? Belinjani lelo pipi okade wakhala ngesikhathi ephuma. Ngakhala mina ngoba ngangihamba nomntwana engazi ukuthi uzokonzobani. Wena rubbish wena usufika Mhlambe before ngivale manje mase ngikulandela ubafana ngithola inamba yakhe. I have one question for you. And ngicela ukubuza wena wedwa. Because angifuni ukuthi ngikhathi usisiwakho. Ulimuncele. Kaningi. Uyeza ubafana. Siyabuya.
Mbukeli, njengoba kuthembisile ukuthi insizwa kumele ngiyilande ngiyibeke la. Ngumlomo ongathetha imanga. Sihambile sayoyilanda. Cabanga siyikhiphe etohweni. Sathi ayize la nazi iy'nkinga zayo zisixakile. Mfowethu, ugrand? Hawu, siyaphila mntakababa kunjani kuwe? Hayi no, ngigrand mntakababa. Kuthi nje mfethu kuwena uma uthi uyafika la. Naba abantu bakho bathi benqondo bawuthube la. Hey, mfowethu angithandi ukuqamba amanga. Kuyathusa ngoba lo ngalena unkosikazi wami umshado. Kodwa ke ngezimo ezithile kwafika la sihlukana khona. Lo ngalana cha isinqanda mathe sami. Usuka sami njengamanje. Umthanda inhliziyo yakho yonke. Hawu bakithi. Kushuthi unkosikazi wakho awusamthandi, yilo nto ayisho. Empeleni hayi ngoba ngingasamthandi, isenza asenze ngingasithandi. Hey, wenzani unkosikazi wakho? Mhlawumbe uma ngingabuza nje. Mfowethu, ngingeke ngibe mude kangako. Into eyenzeka ngisathi sihlalele nje sinaye kumnandi singcokolela kamnandi. Kwangena ucingo olwabe liqhamuka endodaneni thizeni eyabe iletha umyalezo othi ingane le mina engazi ukuthi ingane yami noma ingane yethu leyo ngane akusiyona ingane yami kodwa ingane yaleyo ndoda so icela ukuthi leyo ngane ayibuyise konke lokho kwenzeka ecingweni hayi siphinde bengathi ngiyazi bengathi angizwanga noma ke phela uthi uzwile kodwa kube khona ukushintsha yes kwesimo siphinde sithi sisathi sisaqhubeka nengxoxo luphinde lungene futhi ucingo and uyazi kwangizisa ubuhlungu kakhulu nokwangilimaza ngaphakathi inhlamba eyayisingichapha ngazi ngibiza ngesithithibala ngolamthuthu ithi tshena lo lamthuthu abuyisa ingane yami ilapho ke ngathatha khona isinqumo sokuthi cha unkosikazi akakahamba abuyele kubo yo so mengabuzwa yonke lento mfethu wena ayikho enye indlela waconfirma ngayo kwaba ukuthi njengoba ngingena icall wathukwa kwenzeka zonke lezi zinto ku right ikona onako lokho information onako awuzange uthole enye indlela angithi ke mfowethu ukuze ngigcine ngibe nesiqiniseko esigcwele ukuthi yonke lento lena iyiqiniso asiqale kuyicall yabona icall mayingena iphindelela ngoba nakona lokuqala yathi sakhuluma le ndoda way drop unkosikazi ya ukuziphindi ibuye kwesibili udade wabo lo ke ekuyena esengiqhuba naye kwezothando ubengapheli emzini wethu ubefana nje nengane yakhona ekhaya usibari wami uyena kumuntu oyenza ukuthi yonke into igcwaliseke owafike wangitshela ukuthi cha iqiniso ukuthi lengane akusiyona ya wow ngoba uyangichithela manje ubudlelwane bakho ke noSibari uqala kanjani from Sibari to umuntu osowuthandana naye navele nathandana kusukela lapho noma nazi nekisikhathi nadrayiselana before nithandana cha kona saqale sadrayiselana ngoba nami naloko kudideka kwawukuthi ke naye uhleze ekhona la eduze ukungikhamfatha angibeke ehlombeni lakho ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe right njengosibali wakhe kodwa ke nami ngathuka sengimthanda nanokuthi ke ngenxa ukuthi ngangade ngidinga umuntu othembakele engenayo futhi ingane and sengidinga ingane futhi ngibeke sengiqhubeka naye mina mengahle ngitshela ukuthi uAsanda noThembeka njengoba bela bazokutshela ukuthi yonke lento wena oyithwele ekhanda lakho ngonkosikazi wakho akusilona iqiniso ungenze njani hayi kusho ukuthi kungafanele sithathe ngokuthi ngiyaphupha ningivusa imtshele Asanda wena waziyo yonke lento bafana ngizothanda ukuxolisa ukuthi nje ngizokuhlambalaza phambi kwabantu amakhamera nayo into ngiyasazi isithunzi sakho ngiyakwazi ukuthi umuntu onjani kepha lento isingidle isikhathi eside le engayenza emshadweni wakho engayenza phakathi kwakho nonkosikazi wakho
So ngithathe leli thuba lokuthi ngibhalele i-show ukuthi ngizo-confessa kahle kahle ngako konke okwenzeka ukuze u-end up kunje namhlanje. Ngi-end up mina nawe sithandana. Ngi-end up mina sengingena phakathi komshado wenu. Le ndoda le yanifonela yathunyelwa yimina ukuthi ifonela udadewethu ukuze ikwazi ukuthi ubhidli kumendo kungene mina. Ima amanga awubambe kanjani uthi izwa ngikutshela uthi indoda yathunyelwa wena? Yebo, yathunyelwa yimina indoda ukuthi ikwazi ukuzobhidliza, izovula isikhalo ukuthi ngikwazi ukungena emendweni. Hayi ntombazane endini ngeke ima thani uyadlala. Angiserious. Ntombazane thani uyadlala. Ngiza ama-camera ngidlala ngawo. Ngiserious because iyangidla senginesikhathi manje ngihleli nawe nje ngiyakubuka ngiyasho ukuthi lo muntu lo ngiyosithola nesikhathi sokuthi ngimtshele ene bengeke ngize ngikwazi ukutshela sisobabili. Bengimele ukuthi ngibiza ama-camera because udadewethu uyamazi ukuthi Ungangibizi ngaleyo nto. Ungangibizi ngaleyo nto akuyadadewethu. Angiyena udadewethu ungangibizi ngaleyo nto. Ngibiza ngegama lami. Nkosikazi Awulazi igama lami bafana. Awulazi yini igama lami wena? Ngiyalazi nkosikazi kodwa ngiyocela wehlisa umoya ukuze size kahle ukuthi lo mhlola uthini. After how many years ngingekho empilweni yakho? uyayibona into edala ngibiza abantu Wena ngikubuza. ngoba uhlala Wena ngizongibuza. amsho nendoda Ngiyakutshela wena. Yangishiyela kona. Ungazokhuluma into engekho la wena. Ungazokhuluma into engekho uyayazi into eyenza ukuze ngishiye unkosikazi wami. Unkosikazi wami ube yikhona konke kumina. ngifuna solungisa nje inkosi yami. Manje na mangabe uzothi ngiyayazi uyayazi into engamshiyela yona. Usho ukuthini kube kuwena owaxova zonke izinto. Ungazongisanganisa mina. Zala Dilayila yakho le Zala Dilayila. Ima ukhuluma ngayiphi ngane? Mitha wena, mithi uzale wena. Usimanga yena lo owathi akuyena owami. Yebo, usimanga owakho. Uma ukuthi nawe ukhola ungahambe wenza ama-DNA, usimanga owakho. Mina ngazama indlela yokuthi ngingene nami ngizwe le happiness ezodadewethu. Udadewethu uhappy, konke kumhambela kahle. Umendo wakho Wafuna ukuzwa nasepipini yami happiness ukuthi yangigcina ngepipini. Shintsha abantu akulungi ukujona ngiyahla. Ingakho uzofeleti imele wena. Ingakho ngingazama ukuthi ngingene phakathi kwenu ukuze nami ngizwe lento eziwe udadewethu. And ngizwile manje. Ima uright kahle la. Ngiyahluleka ukukudlalela. Ima la uright. Ubona Ima uright. Baba La uright yini? Asizile ukuzolwa mfethu. Ubona manje lokho. Umoya. After 2 years nginawe ikhani ubona manje ukuthi la ngikho right. Kusho ukuthi nawe We manipulate uyazazi mos. asikho right sonke ke ngoba awukwazi ukuhlala nami 2 years ungibone ngathi ngi right. Beyitshela ukuthi u-right. Ngicela ungiyeke. Hey wazoyibhidliza impilo yami nengane yami. Buyelanani ke ngani ukuthi ingane yami kumanje idleni. isikhathi sokuthi nibuyelane. Ngeke awukwazi ukuba ureferee wena ushanisa usihlukanise. Phuma kini Ngenzela nje uSimanga ukuthi abuyele kubaba wakhe. Uyazi nesibindi nanokuthi uloku ubizana negama lika Simanga lana. Usimanga wani? Uma mncane wakunungani? Ingakho ke wena sifele. Ayikho ingane yami. Yovinja ulwandle. Ayikho ingane yami ezalwa yisifebe esifana nawe nonini omncane oyisifebe. Into ehamba ineka amatsha. Isibindi sokukhipha udade wenu uzolala wena. Ingakho mina ngeke ngikwazi ukukuzalela ngoba hayi indaba yengane sorry kude ngeke ngize ngikwazi. Yabo le ngane efunayo kumina. Yena ke lengenza intombazane intombazane yini le yakuthatha yaletha la othandela wawazi ukuthi awufune ngani ufake nama-weave imali yendoda yami nenibuka niyanganga kodwa ngelinye ilanga ngiyokudla yonke ondlile ngizwile ubumnandi obubuzwa bangilethela ngama-tray ngadla obhekoni ngadla ini ngaphuma ngayekuphi yonke into right manje shut up wenza kahle. Shut up yazi Seb. ukuthi nina nobabili Ungazongicasula. Nina nobabili. Umuntu kahle oxhaphazeka la yimina. Nkosikazi. Umuntu ojwayeleka kabi la yimina. Which means mina kuyangihlula ukubhekana nani nobabili. Wena noNtindwa nawe ndoda yakhe. Ineni kumele siyilungise le ndaba. Singayilungisa le nto. Qhubekani ukuze ngibe nokuthula emoyeni wami ngithi qhubekani. Awu. Ngihamba ke mina futhi nje dadewethu. Angisafuni nanokuthi ngiphinde ngibone koyami la usasitholi. into kumele ngibone la. Kwasheka nami. Uyayibona into osuyenzile?
Uyawubona umonakalo osowenzile? Ingakho ngizozama ngicela uze ukulungisa. ngapha mfethu. Ngicela uze ngapha mfethu. Noma wangibuka njalo kusala mina nawe sijolile 2 years wonke. Unesibindi nanokuthi usakhuluma lo dodo okhulumayo. Mfethu ngicela ungene. Ngicela uhlale phansi. Asikhulume njengamadoda ke mina nawe. Wena ake sithi wena manje ngene enyaweni zami, ejathulweni zami wena ubungenze njani wena? Ngiyacela, yabona njengamanje. Umuntu usaphuthume umuntu ogadayo usaphuthuma unkosikazi wakho and mina uzongishaya uyazibona umngakanani. Cela mfethu nazo ke mfethu ngicela wehlisa umoya. Lalela la wena sifebe ndini. Hawu, sengiyisebe. Lalela la wena nondindwa. Hawu. Bungakuboni konke lokho mangivula amathanga, awuzazi nanokuthi wavulela ini. Uboni lokuthi bungaboni ukuthi ngiyisifebe. Usubona manje. Ngoba uyimanipulate man. Kube ngikiyekile ke waqhube wabhayiza wabe inkukhu. Yabo lo wayefonela athi wena uyinkukhu uyabhayiza. Wayibona zona lesi. Wayibona zona lesi. Awulungiseki. Uzokulungisa kanjani ngoba ngizama ukuzolungisa la. Ikhana manje ubona ukuthi ngiyisifebe. We bosokalisa. Hayi awubabize bazokulekelela. Babize bazokulekelela. Ngizama ukulungisa phela manje mase ningibhokela nonke ngolaka ngithi ngenze njani. Ngoba imina enginibizile la ukuthi sizama ukusolva lenkinga le. Eyenziwe mina yes ngayenza ngomona vele. Kodwa manje ngifuna sizoyilungisa. Hayi nani ke seningigibela la. Asanda. Hayi. Kuso sonke lesi sikhathi kukho konke engikwenzela yona ngithemba ngenhliziyo yami yonke kanti wena uyazi ukuthi uphezulu kwani. Ikona lokho bengikufuna. So wena unembeza Asanda. Ubukela ingane yami ihlupheka Asanda. Inawise enakho konke. Waye kukuthemba unkosikazi wakho azothemba mina. Uyazizwa ukuthi uyabona ukube kuthiwa wena wawungekho. Unkosikazi wakho ekutshela ukuthi le ngane eyakho. Ngabe yonke lento ayenzekanga. Wathemba umuntu ongamazi okufonelayo ukutshela ukuthi hey nayi ingane yakho. Ngiqalekisa usuku. Wathemba mina. Engaqala ukwazi ngalo. Awu ke wongeke ungangazi. Yilona engiliqalekisayo. Uthandana nodadewethu wongeke ungangazi. Futhi ngifisa ngabe unyoko ngamhla ikuzala wakupitshisa lulwabisho. Nako ke ngiyaphila namhlanje. Wisdwedwe. Sila ngenxa kanyoko wami owangilethe emhlabeni. Uyabona wena? Baf. Ungazongicasula lana. Ehlisa umoya. Utheke lento eyikhulumayo. Kwenzekile ayikho into esizoyenza. Ayikho manje into eyenzekile. Udodwe. Mfethu. Nasi sifebe bo. Ukubona manje lokho uzoyilungisa kodwa izinto nonkosikazi wakho mfethu. Noma uzolungisa izinto nonkiloyi lo seduze kwakho njengamanje. Nawe uyayivuthela bo. Uyaqhubeka ubiza ngoNonkulunkulu. Vele wonke umuntu ukubiza ngawo wonke amagama la. Ufike naleli gama. Avela akekho umuntu osengalungisa ngalo Nonkiloyi lona. Sayi ke sebethola igunya. Udodwe wesebe lo inja. Nonkiloyi lo. Hayi. Okusalayo kwenzekile and akusekho ukubuyela emumva into ekumele siyenze manje. Hayi futhi suka nawe phambi kwami hawu. Ukubheka phambili manje into ekumele ngifuna ukusibuka kahle ngeziqu zamehlo lesi sifebe ngisibone kahle. Ngibuka kokugcina ngithakathi ndini. Usazongibona uganekithi mos. Usazongibona. Angikaze ukuphela emehlweni akho. Ganekithi wena. Ene ngifuna nibuyelane nodadewethu kanje nibe obhozo. Vele sizobuyelana. Right ilonto vele nginilethe. Hayi ngentando yakho. Nginilethele. And ngizokwenza show ukuthi wena uyaphuma yaphela empilweni zethu. Hawu. Kulungile noma ngaphuma ngiphele lokho ebengifuna sengikufolile. Usazophinda uhlupheke. Ungihlushwa yini wena? Wena usazophinda uhlupheke. Ngihlushwa wena. Yo. Hayi mfethu mina manje njoba sila manje. Unkosikazi uhambile. Wena usele la nalomuntu lo kusho ukuthi wena kushuthi ukhetha lo muntu lo of unkosikazi wakho. Cha. Usadini. Ngamkhetha kanjani? Angithi uyabona izenza zenza. Ngamkhetha kanjani? Umbuzo muni futhi nawe ke angili unkosikazi wakho uhambile. Nangu umuntu lona noma ngoba ukukhotha ipipi ukhotha ipipi lo muntu lo. Iyonto ayishilo. Vele isibebe. Iyona into vele afika azoyenza lana. Ngayo ibachaze. Ngangena futhi shaqa ngahlala 2 years wonke sengiright manje. Ila enough usungabuyela back la kuyaphoqa ukuthi ngihambe ngiyolungisa izinto nonkosikazi wami ayikho futhi enye indlela inobe nisize mina so shuthi mina kumele ngilandele wena nonkosikazi wakho manje kunjani usisi lo indaba yakhe siyikhipha siyibeke eceleni
aqhubeke ahamba ayoqhwayiza noma ningamise eHillbrow noma ningamise eButterworth ukubona manje sonke lesikhathi kuwena ukuthi umisa ngalapha so kahle kahle wona bafu ngitshela ukuthi ayikho into ozoyikhuluma nosisi wena ufuna unkosikazi wakho mina ngidinga ngazi mina uthi mekuwukuthi ngibe nomuzwa wami ofudumele onomama nobaba nengane uqedile mfethu uqedile right lapho amazwi akho okugcina lawo yebo no bafethu mhlambe kufanele ngizame ukuthi ngibahlanganise futhi ngizobona ngenza kanjani angihlulwa yilutho ngimlandele ubafu ngambeka la namanje futhi ngisazozama ukumlanda umama ngimcalme down afika ahlale la hlale kahle sobabili engekho omunye umuntu ongafuni ukubona izinto zabantu zizinhle dadewethu mabhizizi imizi yabantu nasengikhuluma nawe shophela ufuna ukukusho ngithi umfethu angithi akasekho empilweni yakho lona uzophuma namhlanje usephumile uthi akafuni ulungile inamhlanje vele uphuma namhlanje uyazi ukuthi mina ngisenkeni unjani uyazi ukuthi ngisenkeni oy mina manje ubuthingile bakho ngihlangana nawe manje umemezela usangibona ukuthi nguNonkulunkulu manje wena usikhathi wena utshela ukuthi la ulayithile ne manje moshelwa phambi kwamakhamera uqomi kodwa moshelwa usho kahle phambi kwamakhamera imake bafo ungenapho wena la angithi wena usalungisa ngikhuluma nomuntu la yonke wena kufanele ngikulungisele nonkosikazi wakhe angani wena sewungena ngapi yazi uthe nje iphele namhlanje ngicela ungidedele ngihambe ngeke ngikwazi ukumela wena ukuthi inhliziyo yakhe isasela ngicela ungidedele ngihambe angeke ngikwazi ukumela lena asale umfowethu ayiqhubekele mhlambe naye obizwe sebizwa kwamanye amakhamera mfethu mina ngibuza ukuthi unkosikazi sizomlanda nizosinika ithuba lokuthi sibe nani no2 sikhulume nani because indaba yena ayilungile before uhambe nje ixhaphakile indaba yena ixhaphakile yenziwa yilesi sifebe ifanele ngizolungisa asikhiphe yabo ungabusamfaki vele kade simkhiphile hayi ukuthi imathi soqala umkhipha manje ngoba sekusho wena kade vele simkhiphile lo kanjani mina benginawe ungikhiphe nini lungile mfethu nginawe ngithandana nawe ngoba phela le nto uqala ukizwa namhlanje ngajabula mfethu ukulandela umuntu obengikhiphile mhlawumbe mfethu ngizokwenza kanjalo ngizomlanda nginihlalise nobabili nehlisa umoya sikhulumeni kahle njengabantu abadala nibadala ndinengane encane uSimanga ekufanele ibukele kunina ingabi ngelinye ilanga ibona ama videos wenu nihambe nixabana in public yabo asilungiseni lona ngiyabonga kakhulu for isikhathi sakho baba ngiyabonga yekela lento wena nguNonkulunkulu kuwena awukwazi nje ukungitshela lento ongitshela uthe nguNonkulunkulu ngisho ukuthi yekela ukukhatha abantu lokho bengikufuna sengitholile sengiright kulungile yekela ukukhatha abantu cha sengisho ukuthi yekela bafowethu hayibo ima phela ulanda uyani unkosikazi wami lesimlandayo landela unkosikazi wakho mfethu uthe uyahamba wena mina ngizokulandela unkosikazi wakho angithi ngisakhuluma nalo nonke lo ukuthi akayeke lezi zinto azenzayo yini ukhuluma uzusondele kuyena emlonyeni pho wena usawuhlushwa yini hamba uye mina mawukhuluma nami bumemeza sikuzwa sonke manje mina ngisanizwa wena nonke lo yeka lento yenzayo yabona mfethu mawukhuluma nami ubesizwa naye hayibo lo muntu beyathi nguNonkulunkulu manje ngisifebe manje sewudliwe isikhwele hamba sekuphelile mfethu hamba siqedile ngawe hamba yabona wena intombi lingashow hamba mfethu ngithi uthe ugcinile ngami manje hamba hawu hamba asanda ungaphindi ubaqhatha abantu yazi hayi ngeke ngiphinde kunomfana obukile manje okuthandayo kodwa manje akayithandi indlela owenza ngayo izinto hayi ke sengishintshile manje sengikhulile sengiyabona ukuthi lokhu kufudumale kusekukhona mawukubona komunye umuntu akukho mase kukhona wena injabulo esikhashana inyembe zomunye umuntu wesifazane ezakhe injabulo esikhashana kuwena yazi mina ngiyikholwa lento eshoyo ukuthi usushintshile ukholwa ngani uThomas ngifuna ukukholwa njengoThomas lalela nansi into simple wena nje mawubuka mina vele ubona uNonkulunkulu ngizokunika nansi test esimple a simple test wena noMatifani inyanga eyodwa nje sibone then emva kaloko usungaqhubekani indoda yakho Matefa kanjani kuNonkulunkulu emehlweni akho shuthi usayiprove yabona manje ngithathe njengebhundane elishile nje ungangiboni nokungibona nhlobo qhubekeke ngephambili hayi ngayenzani vele into ekhothe pipi labantu abadala subscribe like wena nje ngaginqa yini wena ngikhuluma nombukeli ngingakukweqa wena awilutho uyabona kuhluleke ingadlangadla zamadoda
amadoda amakhulu aneyifuba ezinkulu. Wena uyini wena? Ngithi kuwena mawubona mina bona igundane elishile uphume kimi. Mina ngizodila nobaba bakho hayi wena. Engayikhuluma mina nawe ayikho ngeke isise ndawo mina ngikhuluma nobaba wakho ngilethela ubaba wakho. Bring your father. Hayi. Ngithi siyalungisa wena zomosha wese. Phele wona amazwi. Manje sofuna ukungena futhi valani lapho bafethu kuphele wona amazwi. Valani. Subscribe, like, uphinde ushare i-channel yethu uMjolo Show.